Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-5 June. Hayi-ke guys, uSifiso-ke uqhubekile ne-interrogation yakhe enzima ehlohla uMabusi-ke ngemibuzo-ke evutha amalangabi. Umane wathi le ndaba sizoyiqala ekuqaleni. Ngitshele uMabuyi, ubani ukunikeza ushevu? Wathula nje uMabuyi. Wathi ngikhuluma nawe, phendula. Ngithi ubani okunikeze ushevu? Wathi abome ukuthi ongiphenduli, kusho ukuthi uzolala la esitokisini, ngeke uphume ngaloya mnyango. Umane wathi uMabusi, vele nje usudicayidile ukuthi kahle kahle mina nginecala, manje yindaba ulokhu ngibuza. Ukhethile ukuthi ungihudulele la. Wamane wathi, yeyi, ngenza umsebenzi wami mina. Khuluma, unikeze ubani lo shevu? Wathi yazi Sifiso, mina kade ngaba isiboshwa la kuwena, ngibhizi iminyaka ngeminyaka, ngehla ngenyuka, singenalutho nawe, kodwa wena wenza njani? Wakhetha ukuletha omunye umuntu wesifazane emndenini wethu. Phezu kwakho konke lokho, waphinde futhi wangibonisa ukuthi angiyinto yalutho. Mina bengeke ngize ngiyenze yonke lento engiyenzile ukube wena ubungibona ngiwumuntu. Ungibona Sifiso. Wathi uqonda ukuthini? Wathi angithi ufuna iqiniso? Yebo vele ngimdlisile mina uzethu ushevu. Ha! Sifiso wamane wakhumula ikebhisi, waveza imbungculo, wanwaya ikhanda. Wathi thini? Wathi yebo ngimdlisile vele ushevu. Angithi wena wangithembisa ukuthi mekufika yena angeke kushintshe lutho. Well, lube khona kushintsho. Ngibonisile ukuthi awungithandi kangakanani. Mina into ebekade ngifuna ukuthi ungenzele yona Sifiso ukuthi ungibone, ungithande ngendlela nami engikuthanda ngayo. Wathi kusho ukuthi kahle kahle uthando lami belingekho enough la kuwena. He Mabuyi. Wathi Sifiso, ngiyaxolisa myeni wami. Wathi lalela la Mabuyi, uzethu akakhethwanga yimina. Uzethu akakhethwangwa ukuthi mina mhlampe nginey'nkanuko ngaye. Ukhethwe abantu abaphansi. Manje shuthi wena kahle kahle uphikisa abantu abaphansi. Wathi vele wena kahle kahle umthakathi. Ngishada umthakathi mina kahle kahle vele. Wathi ngiyaxolisa myeni wami, ngiyaxolisa. Ayibo guys, Sifiso wamunyanyisisa guys umankwanyana. Yeyi bese kushoda khona ukuthi amuthi bhebe ngempama. Kwasho khona phela ukuthi noma thiwa-ke ubhedile, kodwa-ke ekugcineni kosuku sawunkosikazi wakhe uSifiso. Usho kahle umankwanyana ukuthi yena angeke ashintsha lutho. Mengase ephinde futhi anikezwe elinye ithuba, usengaphinda yenze yonke lento ayenzile, angeke ashintsha lutho. Wamane wathi uSifiso, hawe ma, hawe. Hayi-ke guys, umane nje wakhombisa esinye isibindi ugel mesho njalo. Kahle kahle ubengaphinda amphoyizeni uzethu methole elinye ithuba. Kahle kahle lento abeyisho umankwanyana. Uphinde waqhubeka umankwanyana wathi yena bengaqondile ukumbulala uzethu, ubefuna nje ukuthi aphuthwe umshado. Wathi unamanga wena, unamanga wena, ubufuna ukubulala ingane yabantu. Akakholwa uSifiso ukuthi uzethu bengafuni umankwanyana ukumbulala. Ubona sengathi lo shevu ubuzomjuqa nje, hhayi ukuthi kahle kahle ubuzomenza ukuthi aphuthiswe umshado. Guys, hayi ngeke kuxabene ububende-ke makunje. Angiboni ukuthi labantu bayophinda bethembane. Kakhulukazi-ke uSifiso-ke bekade emthemba kakhulu umankwanyana. Bembona nje engelosi uvuma zonke. Hayi kodwa leya shevu impela imthusile ubhuti. Ngimbone ngendlela akhumule ngayo ikepisi, enwaya ngayo ikhanda. Bengathi impela kuhamba iy'ntwala lapha ekhanda lakhe guys. Kanti no, indlela athuke ngayo guys. Igazi limane lahlasimuliseka. Guys, akupheli-ke lapho. Nozethu-ke wabuya-ke le ezimbali. Uletha ubani? Ushobani? Akafunanga ngisho ukulandwa uyena uSifiso, ngoba usathukuthela untombo ngokuthi wacishe-ke ebulawa umankwanyana. Uthe mefika lapha kohlongwane, hhayi ubaba wakhe wama ngenyawo. Wathi usuyakhumbula ukuthi unekhaya manje? Uphumaphi wena? Usukhohliwe yini ukuthi thina sakhishelwa iy'nkomo thina lapha kokubheka sagcwala igceke, kwathiwa wena uyoshada? Manje vele masubuye ubuza la, uzokwenzani la? Wathi baba, mina bengitshela ukuthi ngisenendawo la ekhaya, kodwa kuyacaca ukuthi ayikho. Kulungile-ke ngizohamba ngiyorenta noma ikephi, ngoba angibuyeli laphaya mina la ngangifuna ukubulawa khona. Wamane wathi uma wakhe, hhayi mntanami, kanti asikho isidingo, kohlezi kuyikhaya lakho leli,
ngahlala. Hhayi-ke guys-ke wajabula uZethu, wabona ukuthi at least ekhaya kuba bamlahlanga. He, kanti nje uze nje, hhayi nakhona kuney'nkinga ezintsha angazazi ahambe zingakabi khona. Umfowabo-ke uNgaraje umbizele eceleni, wathi yebo dadewethu sengonile la. Wathi yini ukhuluma ngani? Wathi yambona uSipha, kungenzeka kube uyindodana yami. Hayi bo, uSiphamandla, kungenzeka ukuthi umzala wami nami? Wathi yebo. Wathi hayibo, ngoba uSipha mdala nje, i-teenager yonke phela le. Wathi kunjalo. Wathi hhayi le ingaphezu kwami, iyangiswabisa nami. Wathi manje inkinga ngifuna ubufakazi. Mina phela ngiyazi ukuthi wena yabo udadewami futhi wena udokotela, bengeke mhlampe sikwazi ukuthi sithole i-DNA. Wathi i-DNA, sizodinga ilebhu, kodwa ungakhathazeki, nginawo umngani one-lab, ngingamyisela nje khona hlampe ama-samples, ngidinga ama-samples akho nama-samples akhe weSiphamandla. Wathi ngizokwazi ukuwathola weSiphamandla. Wathi ebese sidinga nemali. Wathi imali-ke angazi hlampe ungangisiza. Wathi ngeke sonke isikhathi lokhu ngifuna iy'mali, wena nje uma ubona mina ubona imali yami le. Wathi ngiyacela phela dadewethu, kumele siyenzile lento. uZethu wakukhombisa ukugoloza, kodwa kubonakala ukuthi naye uyafisa ukwazi ukuthi ngampela unayo yini ukhazini noma cha. Guys, akupheli-ke lapho. uNgaraje kumeme bonke abafana sebeqeda ukudlala ibhola, wathi abeze bezodlala phaya kohlongwane. Baphakelile-ke badla abafana basutha, kanti vele iplani isekutheni bafuna isipuni sikaSipha. uZethu ubelokhu ehabula inkomishi yetiye emi ngemumva laphaya kwakho uSipha. Kanti ulinde ukuthi nje kuthiwa sekuyakhulekwa-ke manje bayavalelisa, ebese ngesikhathi besacimezile, ebese-ke uZethu-ke ethatha isipuni asifake kuplastiki asifihle emhlane, bese-ke emva kwalapho kuthiwa amen. Hhayi umsebenzi ubusuphethiwe guys. Ube ukuthi nje umama ekhaya amen, hawu uZethu bese sesithathile isipuni sikaSiphamandla, ebese-ke waqoqa wonke amapleti. uSiphamandla akasolanga lutho. Hhayi-ke impela siya elebhu la siya khona, sekuzocaca bha ukuthi ngampela leya ngane yazalwa yini uNgaraje noma cha. Guys, akupheli-ke lapho. uNesithando ubhizi uyibhidizela amagabade laphaya kuMetron. Uyazibona sengathi unkosikazi wakusasa-ke washobana. Namhlanje ulethe isigwaqane-ke esipheke saze safaka u-curry powder, ngoba nakho nje ufuna ukuthi-ke amncome umamazala wakhe wakusasa ukuthi uyalishaya ibhodwe, kanti-ke nendodana yakhe kushobana ngeke ilambe imithatha yena njengonkosikazi. Ushilo-ke kuMetron ngoba uhlakaniphile, wathi yini uzozibuduzela amagabadeni la kumina? Wathi hhayi cha ma, ngikuphekele ukudla kwakuningi ngithi awuzwe nje nayi-taste. Hhayi uMetron wangafuna ukumphoxa-ke, wathi kumnandi ukudla, kodwa ebona nje ukuthi le ntombazanyana hhayi ngoba nakho imlethele ukudla. Soloko wathi inhlo uNesithando akakaze nje amlethele ngisho i-aphula uMetron. Kwiqiqi usethandana noShobane, uselethe iy'khaftini madoda zesigwaqane. Guys, kuthiwa umenda uthunyelwanga gundwane. So hlampe ku-girl ukuthumela iy'khaftini yona plani yakhe abonayo ukuthi izomsebenzela. Guys, aphela lapho-ke amazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile, ngiphathela amazivela e-homecoming ngomhla ka-5 June. Hhayi-ke guys, uSifiso-ke uqhubekile ne-interrogation yakhe enzima ehlohla uMabusi-ke ngemibuzo-ke evutha amalangabi. Umane wathi le ndaba sizoyiqala ekuqaleni. Ngitshele.